Sanibonani guys, igama ngiqobile nginiphathela amazibela e-homecoming ngomhla ka-21 May. Guys, umndeni-ke wakoKubheka ufike wangena wathi phama endlini njengoba nje sekulungiselelwa-ke umshado wakhe-ke uZethu Benosifiso. Mankwanyana-ke lapho bekade ebhizi ewumakoti ovuthe ekhaleni ehambisa wena amakhekhe wena amatiye, kubonakala ukuthi nje uSifiso wakhetha kahle laphaya umenza unkosikazi wokuqala. Omama-ke bakoKubheka baze bamncoma bathi, eyi Ntombo u-strong wena, yazi wena u-strong, uma wakho ukukhulise kahle. Kampela uyamukela yonke le nto le ukuthi kungene umakoti wesibili, awunankinga? Hayi mina bengingikwazi, kodwa-ke siyakuncoma futhi hhayi nawe nkosikazi ukhulise kahle la. Eyi wajabula-ke guys uMakaMabuyi, kanti akazi ukuthi indodakazi yakhe isemaplanini. Hhayi-ke akupheli lapho, bagcine phela bemhlohlile-ke uMangcobo ukuthi bacela umuzi wakhe kube iwona abawusebenzisa for i-bridal shower. Nangampela kuhlotshisiwe-ke laphaya. Hhayi bekungekuhle kanje, hhayi bekungekuhle kanje. Angiphathi-ke i-outfit abantu bebegqoke kahle, hhayi ngisho nama-hairstyle abeshintshiwe impela. Bekubonakala ukuthi hhayi lo mcimbi umcimbi wecophelelo eliphezulu. Hhayi-ke bangenile-ke endlini bacasha, uZethu wathi uyangqongqoza, hhayi-ke bamshaya ngo-surprise. Wangena u-girl wajabula wabonga, washo ukuthi ubani lo menzele le surprise, kodwa kube ukuphathwa igama-ke likaMankwanyana. U-girl wathi ukuqala ukuba yabona nokungazethembi kahle ukuthi usendaweni e-right, cause uyazi phela ukuthi mhla begcina ukubonana benoMankwanyana akuphethanga kahle. Kodwa uMankwanyana-ke usondelile eduze-ke waqala nje wayixolisela u-girl, washo ukuthi hhayi cha ungathuki bandla, ngiyazi kona ngikushaye nge-surprise but ngithi la ngizokwamukela nje ukuthi hhayi singakwamukela-ke njengomakoti wakoKubheka, ya nayi i-bridal shower yakho le, hhayi impela enjoy-a girl. Nangampela-ke uZethu wabona ukuthi khona noMangcobo wancibilika u-girl njengerama, wabona ukuthi hhayi yonke into izohamba kahle la. Guys, akupheli-ke lapho, kufike-ke isikhathi sokuthi kudedelwe i-speech. Ayi impela uMangcobo-ke wambonga umngani wakhe, washo ukuthi mngani sisuka kude sinawe, kanti umbonga nje umngani wakhe nje ngala nangu Nesithando benoMankwanyana bathela amashampeni manje emaglasini ngoba sebezoshaya u-cheers. Bathe sebethela iglasi kaZethu-ke bashaya-ke amaconsi amabili amathathu-ke alo muthi ukuthi phela kudakwe u-girl. Hhayi baqede bamnikeza iglasi. Uqhubeka-ke guys uMangcobo esho ukuthi Zethu emshadweni kuyabekezelwa, emshadweni kuyasetshenzwa. Yabo njengoba sibaningi kanje, mase sewungenile emshadweni wedwa, akukho muntu ozokuthwalisa umthwalo wakhona, uzowuthwala wedwa, okay? So sithi nje asikubongele, isibusisa umshado, ubambe uqine girl. Yabo nje amnikeza ama-advice nje anjengomngani, yabo umngani enikeza umngani i-advice and ephuma kuMangcobo-ke vele i-right ngoba naye ushadile-ke noShwabi. Guys, akupheli-ke lapho, qaliwe-ke kaphuzwa uMankwanyana ulokhu ethi qhabu iglasi yakhe kodwa ulokhu ebuka uZethu ukuthi ngabe uyaqhabula naye. uZethu-ke ngokukhulu ukukhululeka bandla u-girl uyaphuza uyaqhabula akazi phela ukuthi i-drink yakhe ispayikhiwe. Kuthe kusuka lapho kwadlalwa ingoma, hhayi bekungadanswa kanje, ngisho naye umakaZethu bekade eshaya lo mdanso kuthiwa i-chicken. Hheyi yabona lo mdanso wakudala impela, ngicathi ama-2000 ngeke aze awazi lo mdanso ngoba mdala, wawudanswa yithina aboma-1990s yabo. Hhayi-ke guys, kuthe kusuka lapho u-girl waqala-ke manje waba nesiyezi. U-girl wabona izinto seziwu-3 manje, wabona amawindi ewu-5 ebe u-2, wabona amaglasi ewu-6 ebe u-3, like u-girl wabona izinto ey'phindaphindekile. Kuthe ngokuphazima kweso u-girl waqumbeka phansi. Ayi wonke umuntu-ke wazama ukumsiza, wazama ukumvusa, u-girl akavuki. Bacabange-ke into eyodwa ukuthi bafonele-ke uShobane udokotela. Wafika udokotela-ke wa-check-a ama-vital signs akhe, wabona ukuthi yonke into ihamba kahle, but then yini-ke lesimenza aquleke abazi.
Useyasho uMaNgcobo ukuthi hayi bo, uZethu sihlezi nje siphuza naye, akakaze equleke. Naye-ke uShobane ngoba useke wathandana noZethu uyafakaza ukuthi kona akusiyona into yakhe ukuthi amane equleke nje. Manje sebeyasola-ke ukuthi ngathi khona into efakiwe edrinkini yakhe, okwenza ukuthi-ke atatazele-ke uMaNkwanyana. Kodwa utatazela nje uGiyela akakhohlwanga ukuthi akhiphe ifoni esikhwameni amshuthe uZethu equlekile njalo, ukuze phela ebe nobufakazi bokuthi uNtombo wamenzela i-bridal shower, waphuza wadakwa waze waquleka. Ebese-ke uSifiso abone ukuthi kahle kahle lo nkosikazi amthanda kangaka athi ufuna ukumenza umakoti wakokubheka kahle kahle uyisidakwa esingakanani. Guys, uMaNkwanyana unembeza awukho ku-girl, unembeza awukho nhlobo ku-girl. Hhayi-ke asithembe kodwa-ke ukuthi-ke mase sevukile uZethu uzovuka umshado ungakapheli noma usuku lomshado lungakayeqeki. Nokuthi asithembe ukuthi uma esevukile kuzotholakala ukuthi hhayi akaqulekanga nje ngoba ephuze kakhulu utshwala, kukhona okuthize abamfake kona emzimbeni. Asazi-ke ukuthi uMaNkwanyana uchaza athini-ke bakithi. Asazi nje njengoba vele uSifiso okwamanje engamboni kule y'nsuku ebona kakhulu uZethu. Manje engathi u-girl uzozimane azimoshele worse, enze ukuthi-ke uSifiso amzonde worse, especially esenesizathu-ke manje ngoba okwamanje uyamziba nje kodwa akanaso ngisho isizathu esi-valid. So mase setholile ukuthi-ke uzama ukuphoyizena uZethu, hhayi uzobe semziba ngakhona guys, esebambele le ntulo ukuthi hhayi wena wazama ukuphoyizena unkosikazi wami wesibili, so hhayi ngiyakuziba nje, phuma kumina wena, phuma kumina manje, yabo. So nje kwesinye isikhathi ukuthi uzama ukulungisa umshado wakho kanti uyazimoshela. MaNkwanyana, girl, ngathi akuhambanga kahle this time. Aphela lapho-ke amazwibela namhlanje, ningakhohlwa ukusubscribe, nilike, nikhomente. Until next time, bye. Sanibonani guys, igama Nqobile ngiphathela amazwibela e-homecoming ngomhla ka-21 May. Guys, umndeni-ke wakokubheka ufike wangena wathi phama endlini njengoba nje sekulungiselelwa-ke umshado wakhe-ke uZethu benoSifiso. uMaNkwanyana-ke lapho bekade ebhizi ewumakoti ovuthe ekhaleni, ehambisa wena amakhekhe, wena amatiye, kubonakala ukuthi nje uSifiso wakhetha kahle laphaya umenza unkosikazi wokuqala. Omama-ke bakokubheka baze bamncoma bathi, eyi Ntombo u-strong wena, yazi wena u-strong, uma wakho ukukhulise kahle. Kampela uyamukela yonke lento le ukuthi kungene umakoti wesibili, awunankinga. Hhayi mina bengeke ngikwazi, kodwa-ke